So wamphatha kabi uHagari until uHagari wazibalekela. Azange amxoshe mara umxoshe indirect until uHagari she couldn't azange asakhona keep up with the situation or the environment or the treatment in a call. Hallelujah. Ukubona umuntu ahambe emsebenzini angaqeshwanga. Angakafayarwanga. Mara sikhoma kuhamba. Yeah, the treatment mama imenze wazothankhathela yahamba. Bese abantu sithi uyekela umsebenzi angaqeshwanga. Uyophila ngani? People don't understand. Ngoba akaqoshwanga manje then abantu bayakubula ngendlela abalebula ngayo. Wazekela umsebenzi uzazi ukuthi uyophila ngani. Omunye akazekelanga nje waGari. It was intentional by the lady Mama Uchukuchi. Yes, bam set up to fail. Ukuthi fail bazalwane. Bamplanele ukuzohamba. Isibani makhoza ngozweni. Masifuna uhambe singafuna uhambe siqoshana. Ikhona. Lokastretch indlela ukuthi uze uhambe. Ngiyazwakala bazalwane.